nginethemba lokuthi zonke izinto sezilungile. Kulungile lapho ngaphandle. Usisile ngalabo engineer laba ababili ehlabeni wabalungisa sekulungile. Noma-ke bethi basezozalenya i-laptop kusasa sizobona kwenzakalayo. uJesu Kristu inkosi. Ayikho enye indlela sifanele simuvele kwi-technology bafowethu. Njengoba nifike ngekho nale kapothe ngapha sesilungiselela lokho ukuthi mayidwala le ibuyelwa la. Le ngapha ifuna ama-TV amabili ngoba igobile. Ifuna kube nama-TV amabili amele afulathelane. Abahlezi ngapha babuke yabo nabangapha. Siyathemba izosiqhuba-ke kulo 2 to 3 years ngoba la ngenhla abanye bebelele khona le ndawo esanda ukuyithenga kufanele sakhe khona indlu enkulu yokukhonza. Uma bebala kahle kufanele kulayishe 6,000. Idinga between 5 and 10 million. Manje-ke ngokuthemba ukuthi uNkulunkulu wethu uthe igolide nesiliva lakhe, siyakholwa ukuthi-ke eminyakeni emibili yakwemithathu izobe sikhona le mali. Kuzofuneka-ke ngihambe-ke ngiyongqongqoza, ngeke ngiqale manje imali ingekho ngoba indlu esifisa ukuyakha laphaya iyinkinga. Ngoba kufanele mangalinganisa nale sikuyona, uma ubude bayo bunje kufanele oshumayelayo abe ngapha ebudeni bayo ayeceleni. Emva kwalokho kufanele abantu bahlale phansi bese senza ibalcony noma njenge-stadium abazohlala phezulu kwabalaba abahlezi phansi. Naw yikho-ke ngikhuluma indaba ka-5 to 10 million ngoba uma laba abantu abahlezi phezulu bewa bedilika kufaka phansi kuthi ukuthi bandutwele njengoThembi Njongo. Manje-ke sengibatshelile omakhi bami abangaphele bonke lokho kula ukuthi hayi bafowethu sekuphelile ebesihlangane ngapho. Sengizofuna iy'nkampani ey'nkulu-ke manje ukuze kungawi imali abazalwane bese kuthiwa ngitwele. So-ke ngicabangayo ukuthi-ke ngeke bangi-charge less than 5 million, between 5 and 10 million. Kodwa-ke siyamthemba uNkulunkulu wethu uthe igolide nesiliva lingelakho. Okwakho wena ukulalela ngoba kuyoba buhlungu ukuthi akutshele athi kunikela ngoba mina ngeke ngiyibize imali bese uyayeka wena. Ngoba buhlungu ngoba ngeke yehle phela imali ezulwini, siyavumelana. Kuzothinta abantu ukuthi bayilethe bese siyayakha letho. So-ke nginikeza isithombe ukuthi mhlawumbe iminyaka emibili emithathu kuhlalwa la kanje silinde ukuthi sakhe laphaya engikholwa ukuthi sizophelela. Ngangifuna indawo ezolayisha u-12,000 to 15,000 ngoba uNkulunkulu ngiyambona elikhulisa ibandla lakhe. Mhlawumbe kuzokwenzeka ngoba uma kuya ngokufisa kwami laba makhelwane bethu abadla indawo ngifisa ukubuyela kubona sengiphethe imali esile sengithi ngicela nisuke endaweni yami. Bethi mabethi ngithi nansi imali engaka badideka amakhanda ndithi imali ayithengo nenkukhu badideka amakhanda bese ngiyabashiya bangilandele bona bazothi hayi awusinike le mali sizosuka. Bese kuba eduze kwalapha khona imiqasho nayo ngisathumelile bangibuzela ukuthi imalini abayikhokhayo abantu bakhona imiqasho mingaki khona ngizosukela umuntu wakhona engadayisi ngithi ngicela unginikele imiqasho ngifuna ukwakha isonto. Athi mayisethi ethi ngithi nansi offer bese ngimshiye imlume le mali imlume angilandele ngifuna bangilandele kodwa lokho kuzokwenzeka-ke ngani ukuthi uNkulunkulu asinikeze le mali. So imali ozobe ngeyona yokwakha le yokususa abantu ngenkani kodwa ukungabaphoqanga. So-ke siyazama-ke bafowethu nokuthi inkinga esibhekene nayo uNkulunkulu samthemba kunama-brand ofanele akhiwe kanti kufanele kubekwe imali. So niyabona umsebenzi engibhekene nawo unzima kakhulu. Ama-branch enu ngiyazi khona abantu abakhonzela ey'koleni naphi kufanele asakhe. Kanti nala njengoba sihamba nje nomama almost every week simvakashela lana ikhona sandisa ibandla. So malanda ibandla kusizana ukuthi siphume sihambe bafika abantu abanayo indawo yokukhonza.
Challenge enkulu-ke mase sizakhile lezi ndawo zokukhonza yankulu. Uthi umbuzo mase bekhonzile kwasekuntambama bazolala. So kufanele kwakhiwe indlu yokukhonza enkulu kwakhiwe nezindlu zokulala zande. Yebo siyavuma ukuthi abesifazane kulula ukuthi balale lapha. Kodwa phela namadoda ayanda nje nabona semandleni. Manje-ke inkinga ke sibhekene nayo kodwa ingikhathazi kakhulu mina buyehla ukuthomba. Angifani nendodakazi ethe yaba sesimeni la ingalali khona for 9 months. Buyehla mina ukuthomba ngoba ngiyazi yabona umsebenzi wami ngawulolela ngempela ibandla. So uNkulunkulu uzosinika okufanele sikusebenzise. Okwethu thina abanye asikhulekile sihlele le mali uzosinika uNkulunkulu. Nginganqomi mina u2 to 3 years. Wama isinika kungaba unyaka owodwa. Bese kusheshe kuyalunga. Yikho-ke sithe imoto zingahlali la zonke ziye lapha phezulu ukuze uma sekwenzeka lesimo sikwazi ukushintsha kalula ukubeka ihlalo nazi ihlalo sekhona sambile ngumsamo uNkulunkulu sithele inqwaba yehlalo senzele ukuthi akukho ukubuhlungu ukuthi usukile ekhaya wezala usuyama ufuna ukulalela inkonzo so wonke umuntu uzohlala sisazoqhubeka siyithemba benginikeza nesithombe siyambonga uNkulunkulu ngicela ukuthi ngiguqe ngikhuleke bese siqhubeka nenkonzo Baba egameni lomfowethu uJesu uNkulunkulu wethu nomusa sithembisile ukuthi imkhulekezi wakule ndawo uyoyiphendula. Omunye-ke wayo le mkhuleko esiwucelayo Nkosi ukuthi usinikeze igolide nesiliva lokwakha indlu yakho elayisha abantu abaningi asikwazi ukukunqumela ngoba wena waziyo leli bandla ukuthi ufuna libe ngakanani. Nkosi siyayicela lezi ndawo sengikhulume ngazo singayithola uma usinikeza imali indawo yethu abasephuca yona nalemqasho emibili ekhona ukuze kwande indawo ukuthi makushaya isikhathi sokwakha sakhe indlu enkulu engaphezulu ka-6,000. Kodwa sithembe wena-ke Nkosi masikhuleka kule ndawo ukuthi uzozwa ukukhala kwethu ngoba lokho esikwenzayo sikwenzela wena. Uma nje ungakabuyi uzolilanda ibandla siyakubona ubhizi uyalikhulisa leli. Siyacela-ke namanje ngomoya wakho ingcwele ube nathi siyabonga sixazululekile indaba yokuthi abangaphandle bakwazi ukubona okwenzeka ngaphakathi. Qhubeka-ke Nkosi wenze umsebenzi. Singakhohlwa ukuthi sithelile Nkosi ukuthi sithole i-upgrade kagesi phase 3 ukuze sikwazi ukwenza izinto esingakwazi ukuzenza ngoba ugesi awusenamandla okusenelisa njengebandla. Siyacela Nkosi ungenelele. Thinta u-Eskom applyile bathule njengomuntu efile. Siyacela Nkosi ubanyakazise. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu uNkulunkulu ongahluleki okungenzeki kuthina abantu. Wena kuyenzeka Matthew 19:26. Iba nathi-ke ngomoya wakho ingcwele uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu nani seniyazi ukuthi kwenzakalani wasesithe kunitshela seniyazi ukuthi hayi sinamaplani ukuthi nidinele ngahlezi kanje. Siyamkholwa uNkulunkulu uma engakalandi ibandla uzofika lapho uzofika khona. Asiqhubekeke nendaba yethu Matthew chapter 12 verse 40. Ubani manje isikhathi 5 to 7 ngikholwa ukuthi kubhalwe ukuthi siqeda ngayo. Nasike nje siqhubeke kanjalo ngoba bonakalile nabanye-ke abebefakaza bayona lento. Asibabeke icala kwenzekile nokwenzekile asiqhubekeni nenkonzo yethu izophuma ngesikhathi izophuma ngaso. Nami angifuni ukujaha ngibe under pressure ngoba kusemqoka ukuthi sizwe ukuthi kuthiwani uyathisha-ke lento. Uyavele yatisha. Uyavele yatisha-ke lento. Ayugesi ngakumina ukhona. Phoza ngalapho babuzobona.
siyazama sesiyarekhoda besinarekhodi mhlawumbe irecording ayizuphazamiseka. Uverse 14 ngokuba njengalokhu uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo-ke nendodana yomuntu yakuba sebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Ngeke ngasho-ke enkonzweni edlule eyanduleka le ukuthi uJona wayenguphawu lwenkosi yethu uJesu Kristu. Kanjani? Ngoba wayesezibilini zomkhoma izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo-ke nendodana yomuntu yakuba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Kule nkonzo-ke sizobuka ukuhlala kukaJobe izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Jona ngiyabonga. Simbuka ukuthi ubehlezi enzani esiswini senhlanzi. Kuze ngesonto-ke ekuseni sibuke ukuthi inkosi uJesu yona yayenzani. Ngoba kusasa ekuseni khona uDudu indodakazi yami iyona esivulela amanzi la siyababhadisa. Ababaningi abantu kakhulu. Ntambama inkonzo yokugcina kusasa bazobe bexoxa. Kuzoba ney'nkonzo ezoba khona phakathi. So indaba kaJona seyigcina namhlanje ukuthi nenkosi ukuze sibone ngesonto indaba kaJona nenkosi uJesu. Sizoqala-ke sibuke uJona kulo 3 days and 3 nights ukuthi wayenzani. Sengichazileke sobe sibuke inkosi uJesu ngesonto. Sesichazileke savumelana ukuthi inkosi uJesu yangena ethuneni ngoLwesithathu ntambama. Masiqala-ke simbukisisa ngokujula, ngeke ngamthinda nje kancane uJona kule yankonzo sesizothi ukumgqila-ke yena kakhulu. Mawubuka kuverse 1 chapter 1 lithi izwi likaJehova lafika kuJona indodana ka-Amithayi lathi, suka uye eNinive umuzi omkhulu umemeze phezu kwalo ngokuba ububi balo benyukele ebusweni babo. Khona lento engifisa siyinake ngeke ngayithinta kwezinye inkonzo sihambile makuthiwa izwi likaJehova lafika. Yini kungathiwa izwi likaJehova lathi? Why lafika? Lafika izwi likaJehova ngoba izwi liwulizwi. Ulizwi uJesu wayefike laqhathatha uJesu kodwa eyizwi lafika. Namahumbe esingisi at the word of the Lord came to Jonah. Lafika kusho liyahamba liyaphila lokumuntu. Lithi-ke suka uye eNinive umuzi omkhulu umemeze phezu kwalo ngokuba ububi balo benyukele ebusweni babo. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ububi bomuntu noma ububi bakho bese benyukela kuNkulunkulu, ngoba bumenza ahluleke ukubekezela athathe isinqumo ngaso leso sikhathi. Bafika ububi beSodoma neGomora walibhubhisa. Buyafika ububi bomuntu kuNkulunkulu abesethatha isinyathelo. Ngakho-ke kufanele uqaphele. IHubo 51 ukhulumile wathi mawubona isela ujwayelana nalo, mawubona isiphingi ujwayelana naso, kodwa uphathe izwi lami ukwenzile ngathula namhlanje ngizokudalula. So kuhamba kufikela uNkulunkulu ekudalula khona, ngoba sikhonza uNkulunkulu ohlulekayo ukubekezela abekezelele ukudola namanyala. Kodwa futhi uNkulunkulu onesihawu, ngoba uma uyisolo ukhala Kubo 51:17 uthi uDavide umnikela kangawudeleli uNkulunkulu inhliziyo edabukileyo nomphefumulo odumele. Mayibona inyembezi uNkulunkulu uyathinteka. Ayikho into emthinta njengenyembezi zokuzisola. Angikhulumi ngenyembezi zengwenya, ngoba khona abakhala inyembezi zengwenya ayikhalisa umuntu.
Mina kuNkulunkulu ngenze nga-experience izinto ey'ningi. Khona abantu engeke ngikhulume nabo bevuma izono zabo bazikhalise ubuhlungu-ke lokho. Bese kuba khona abantu abadabukile athi eqale evula umlomo evuma izono zakhe akhale-ke size siyoqeda the whole hour umuntu uyakhala ngenxa yezono zakhe. Don't ngingakuthola ukuxolelwa loyo. Bese kuzoba khona ohlekayo. Phela kumina ngizokutshela ukuthi khala dabuka hleke ungahleki. Mina ngizokutshela ukuthi ivuma kanjani isono. Ngithule nje ngilalele bese ngiyamanga. Ukhuluma izinto engaka kodwa uyahleka nje. Akazi nakwazi ukuthi idumephi. Besethi wena Nkosi waziyo ubona usuqoqa. Ngoba nami angazi. Angibani emahluleni angikwazi ukubona osenhlizweni yakho. Izwi lithi suka uye eNinive umuzi omkhulu umemeze phezu kwalo ngokuba ububi balo benyukele ebusweni babo. uJona-ke wabaleka ebusweni bukaJehova wakhwela umkhumbi ukuba aye eTharishishi. Ngishilo-ke ukuthi kuthiwa ibanga elu-800 kilometers apart. Jehova wayesephonsa umoya omkhulu olwandle. Kwaba isiphepho esikhulu. Base kusondela-ke base beqala bekhuleka amatilosi nomphathi nelida nenduna yomkhumbi. Bakhuleka kwanhlanga zimuka nomoya. Base becabanga ukuthi hayi basiphelele la. Khona ongekho la. Bahamba bamncenga bamthola ulele phansi. Esithi induna yomkhumbi, unani wena? Ulele ubuthongo, uvuka ubiza uNkulunkulu wakho, mhlawumbe lo Nkulunkulu uyakusikhumbula ukuba singabhubhi. Bavuka kuJona basebenza-ke unkatho ukuba babone ukuthi kungenxa kabani lesi siphepho na. Unkatho-ke namudla uJona. Base bembuza imibuzo bathi umsebenzi wakho uyini? Uvelaphi? Liphi izwi lakho na? Ungowasiphi isizwe? 4 questions at a time. Wayiphendulanga yonke uJona wathi ngingumHebheru, ngiyamesaba uJehova uNkulunkulu wasezulwini owenzile ulwandle nomhlabathi owomileyo. Uma umhlaba pho ubalekele sibuza mina akukho izwini. Uma umhlaba pho ubalekele yazi umuntu avela aqamba amanga ngena sidini. Bekwanele athenge umHebheru. Ayathi umhlaba. Namanje ke bakhona banesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bamsaba. Banesibindi sokona. Athi umuntu ngizosivuma isono. Awukho umnikelo ngesono esisoniwa ngamabomu. Hayi akuthola ukho. So siqaphele yonke. Uthi kuJona ngiyamesaba uJehova uNkulunkulu wasezulwini owenzile ulwandle nomhlabathi owomileyo. Base besaba abantu ngokwesaba okukhulu. Basaba ngokusephatha igama likaJehova ngoba wayaziwa nezimpi zakhe ezilwa noIsrayeli. Ngoba uNkulunkulu wethu uyaziwa emhlabeni wonke. Umuntu ongaziwa kahle uJesu. Ngoba uSathane engafuni aziwe. Ithini esingama agents ofuna senze uJesu aziwe. Ushilo kuJohn 16 wathi nani ningofakazi bami. Uyena ufakazi kaJesu. Wadinani ngokukhuluma ngaye kubantu besizwe. Noma uyathula lokuhlaba inhlamba ungakhuluma uthula. Lithi-ke base besaba abantu ngokwesaba okukhulu bathi kuye kuyini lokho okwenzileyo na? Ngokuba base bazi ukuthi ubalekile ebusweni kaJehova lokhu ebatshelile. Bambuza ukuthi kufanele benzeni kuye ukuze ulwandle luthule. Awuyothini uhlangana nalowo mbuzo. Awuyovuma ukuthi uphonse ulwandle. Wazisho yena uJona wathi ngiphonse ulwandle.
bona base besaba uNkulunkulu ukuthi bamphonse olwandle, bazama ukugwedla, bezama ukuthi baye lapho ezomkhipha khona kahle emhlabathini omileyo. Ngoba wathi yena kubo umphakamiseni ningiphonse elwandle bese luthula kini ulwandle, ukuba ngiyazi ukuthi lesi siphepho esikhulu siphezulu kwami ngenxa yami. Siphezulu kwami ngenxa yami. Uyakwazi nokubona ukuthi izinto mazibheda emndenini zibheda ngenxa yami. Ngijwayele ukulikhotha leli zwi Isaiah 63 verse 10. Othi abantwana bakwa-Israyeli bamhlubuka umoya ongcwele waphenduka isitha sabo. Uma nihlezi ekhaya uwena wedwa okholwayo nosindisiwe bengakholwa lapho izinto zihamba kahle. But the day wena wahlehla umoya ongcwele useyisitha sakho namadimoni ayisitha sakho, ziyabheda izinto ekhaya. Bese kube ngathi sibheda ngenxa abantu abangakholwa. Kanti uSathane akamhlaseli umuntu wakhe, uSathane akamlingi umuntu wakhe. Wena usubhedisa izinto la ekhaya ngoba uyihlubuka. uNkulunkulu akafuni isihlubuko, ngoba usunezinto eziwu-2. Usokuqala umoya ongcwele, esesibili amadimoni, uSathane. Athi amadimoni kade usikhathaza lokuthi uJesu Kristu inkosi usishisa. Uwe lo ngasakwazi ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngisafisa namanje ngisho mangimla, ngibonisene umuntu owawa kade ephile ekhonza uNkulunkulu evutha, wathi mayisewile izinto zakhe zasehamba kahle emhlabeni. Yebo umthola, ngoba useyisitha sikamoya ongcwele, kanti vele uyisitha samadimoni. Awajabula amadimoni ukuthi usubuyile, ajabulela ukuthi asiyakuhlukumeza useyena loyo obushisa. Ngoba izwi lenkosi kumaHebheru 1 verse 7 nama 104 verse 4 lithi wenza izikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Awuselona ilanga lomlilo manje. So uma ungaselona ilanga lomlilo, amadimoni aseyazenzela nje lapho. Abanye baze bahlanye emakhaya batosha amaphepha. Ukumangala ukuthi wenze njani kanti cha uxabene noNkulunkulu. Namadimoni ke hayi ngeke amvikele. Uvelelwe izinto eziningi ezingafanele zikuvelele ngokudlulela emuva. Funa wazi ukuthi uma uke wanambitha izwi likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo lasezulwini, wawusuhlehlele emuva. AmaHebheru 6 verse 4 kuya ku6 lithi ngeke usavuswa ngoba usuzibethelele indodana kaNkulunkulu obani. Lithi izwi lenkosi azama ukugwedla lamadoda ukuba buyele emhlabathini ayombeka ngokuphepha uJona, kodwa kwala ithele. Kwala ithele. Uyalazi into kaNkulunkulu wona. Icebo likaNkulunkulu liyanqaba. Bathi abanye wanqaba umusa. Umusa unqaba ngesikhathi usesezulwini ukuthi uqhubeke nezono. Kodwa mawusula ekukholweni kunqaba icebo. Icebo likaNkulunkulu akekho ongalivimba. Job 42 verse 2 liyanqaba icebo likaNkulunkulu nomuntu kaNkulunkulu. Lanqaba icebo lokuthi uJona ayobekwe emhlabathini ngoba engeke asagwinywa inhlanzi. uJesu engeke asathi njengokuba uJona nami bangeke asakusho lokho. Lanqaba icebo. Izwi lenkosi ayisekhuleka la madoda ngaphambi kwamlahla uJona ngoba ayisaba uNkulunkulu. Bathi siyakuncenga masingabhubhi ngenxa yalomuntu. Ungabeki phezu kwethu igazi elingenaqala ngokuba wena Jehova wenzile njengokuhlosa kwakho. Kusho abantu bezizwe bayamazi ukuthi uNkulunkulu ayikho into evimba into ayihlosile, kodwa thina sikwazi lokho. Ayikho into evimba ayihlosile. Entweni engeke ngakhuluma ngayo ukuthi ngathi mangiwa base ngitshela yena ukuthi ngangingawaye ngifihla
mina engikwazi ukuthi wangikhulekela umama wayengalali mina nobusuku engikhulekela engazi nathi ukukhuleka against icebo awu ngoba icebo alivinjwa umuntu amasethe icebo liyasebenza namanje ngomusa kaNkulunkulu alizuvinjwa umuntu lokulibona nje ibandla likaNkulunkulu likhula ngesande edlule ngeke ngayisho lento nangumusa ngihlangana naye la esangweni bethu plastic omnyama uyinde musa inkukhu efile lapha ngasemnyango kwakunezini wathi isiqulane esikhombisa nomuthi ayikho inkukhu ekhona so ayikho inkukhu eqala phakeme kusho ukuthi yabulawa mhlawumbe yafakwa inalithi yafakwa yonke into bakuvalwa nina kuze iphasise ukuthi ingezi icebo labhimba nakukhona hawu ngoba icebo hayi akekho ongavimba icebo hayi bayadlala-ke lo mlilo usumkhulu kakhulu angeke besawenza ngisho sengafa manje sengalala ngokuthula ngoba ngeke lisafa leli bani icebo liyasebenza ukhona umzalwane mina ngisho umzalwane ongalwa nokukhula kwebandla umfundisi kuphela ongalwa nokukhula kwebandla ngake nganitshela ngathi ngiyingane kunabo bonke abafundisi kule ndawo ngangino-15 years nje kufundisile kodwa manje nangu uNkulunkulu usenze nje khala abantu amazi-ke masesinaleya ka-5 to 10 million indlu yokwenzakalana kodwa ngithi akekho yomelana necebo uNkulunkulu umthatha amgudluze mayesifuna ukumelana necebo amsuse emhlabeni ngoba njani emelana necebo nathi-ke singamelani necebo asisapoteni icebo likaNkulunkulu ngeke uyisole ikhulekela icebo likaNkulunkulu uletha abantu ekhaya lezwi ngeke uzisole ngoba uzoba wenza into ethandwa uNkulunkulu amphakamisa amadoda amphonse ulwandle lwase lupheza ukufutha ngoba ulwandle liyaphila ngeke ngisho lento uNkulunkulu akayidali into efile ulwandle liyaphila luyazi bane lokumphonsa nje lwavele lwayeka ukufutha uma uzolalela kahle nje ekuqaleni lithe ivesi uNkulunkulu waphonsa umoya olwandle njengamanje uNkulunkulu akenzanga lutho kumele kokujona nje wokuthinta amanzi asethula ngoba ulwandle laselulwazi icebo lukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna uJobe azodla okujona eBhayibheli ngoba uNkulunkulu ufuna uJona azohlala eswini senhlanzi insuku ezintathu nobusuku obuthathu so akekho ozomelana nalokho lithi izwi lenkosi amadoda verse 16 ayesesaba uJehova ngokwesaba okukhulu ahlabele uJehova umhlatshelo enza izethembiso ngoba noma yini enziwa uJehova inika yena udumo ngike ngibuke la amabandla esiyesiwabuke ku-TV ngenhlanhla-ke sengababhiza ngisawabona kuyadwala nibancane nina bayakhulekelwa bayasinda bayarola phansi ayaphuma amadimoni ngokubuka kwethu kodwa bekho abasindiswayo ngoba kusona isimanga esivela kuNkulunkulu esakhe noma sibuhlungu yazi kufanele lamadoda athi yazi uJehova unonya uma siphutha umuntu olwandle cha kunalokho bamesaba bamdumisa bamhlabela ukunikela-ke ngolimi lwanamhlanje ngoba sisahlala banikela kungenzeka nje ukuba thina bekholwa asazi verse 17 uJehova wamisela inhlanzi enkulu ukuba imgwinye uJona wayesezibilini zenhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu wamisela inhlanzi enkulu yayazi le nhlanzi engakanani nginale iBhayibheli lami engikhulume ngalo-ke elingichazela yonke into
ngizobe ngithazeke lenhlanzi yakho uJobe uJona enjani futhi ingakanani leyo nhlanzi engenza lokho na zikhona inhlanzi ezinkulu esibizwa ngesiZulu kuthiwa imikhomo sizobuka imikhomo ewu3 bese siyaqhubeka ngoba ngifuna nihambe la ni-understand ngoba kunzima uku-understand izwe ngesinye isikhathi inhlanzi isazweni encane la kungena khona umuntu enjani khona kokuthiwa i-baleen whale umkhomo waseBaleen ubude bawo bu-100 feet bamshintsha ama-feet ngiwenza kuma-meter u-30.48 meters 30.48 meters lendlu le mawuyibala mangabe ngisakhumbula kahle ngisazi noma u-20 noma u-24 cabanga ku-30 kufika lapho emgwaqeni ubude lobo benhlanzi kuthiwa umkhomo i-baleen whale ukurawunda kwayo iwu-40 feet 40 feet is 12.192 meters amamitha u-12 itishi ibe ngangokubanzi bala ku-16 ukusuka kule nsika le uya lapha ku-16 so uma ku-12 itishi ibe into engako ukurawunda kwenhlanzi ubude usuka lawo emgwaqeni kuthiwa isinda 300 pounds 300 pounds masishintsha ama-pounds wasa kuma-kilogram akufike kahle kuma-kilogram kuthiwa is 150 ton 150 ton indlela esinda ngayo la matraki lawa kambe kuthiwa 1 ton lawa donsa iy'nqola eziwu-2 bani wazile 34 angizwanga 34 ton oh buka-ke le truck le u-34 ton lenhlanzi ifika isinda 150 tons futhi ama-truck lawa angaphindwa kangaki 5 times asinde ukusindwa yile nhlanzi le-baleen whale nje sokwazi bey'ntathu asiyazi kaJona sikhuluma ngekaJona la kulebhayibheli lami bayachaza ubukhulu bey'nhlanzi ezinkulu esezike zabanjwa zatholakala abasho ukuthi yona yathatha uJona khona kuthiwa i-Mediterranean fish ithe kuba ngaphansana leyona it was caught ikhanda layo liwu-6 ton ikhanda kuphela was 6 ton ushuthi uphakama bude ngoba kuthiwa a man standing on the lower jaw could not reach the upper jaw ungivula nje umlomo njengoba ngimile nje kuthiwa ngime nomhlathi ongezansi angifiki kulo mhlathi ongenhla ivula umlomo le-Mediterranean fish iwu-2.438 meters ubude u-8 feet ubude sikhuluma ngenhlanzi ezinkulu esezike zabanjwa ngo-1896 April 4 kuthiwa-ke i-Literal Digest gave a story of a Mediterranean whale that demolished a harpoon boat. I-harpoon boat umkhumbi wokuhlasela leyo nhlanzi yawudemolisha shuthi yawuhlafuna yawudla waphela kulowo mkhumbi kuthiwa kwakunabantu abawu-2 men were lost. One was found alive in the whale's belly a day and a half after it was killed. Emva kosuku no-half ebulewe le nhlanzi wafica owesibili esaphila phakathi. Ngamanye amagama kuyona inganekwa ukuthi uJona wagwinywa inhlanzi waphila 3 days. Yilapho la ngikhona. Ngoba ngifuna nizwe kahle le ndaba. Kudingeka ukuthi ngi-research ngiyithole ngiyilethe kunini. So-ke bamusho negama bathi uJames Barkley lived with no after effects except his skin was tanned by gastric juices. So washintsha nje kuphela ibala lakhe
ngengama-gastric juices, ama-juices lawa adigest ukudla kodwa engakasebenzi engakadigesteki wathola ephila phela ngikushintsha ikhala yesikhumba imkhoma noma inhlanzi seziye zatholakala. Wesithathu le bengikhuluma ngalo, the list goes on. Kunakulo leli Bible besangitshela ngeminye ngathi kwanele lokho okuthathu nasizile la kuzoshumayela imkhoma ngenzela ngikwakhe isithombe sokuthi uNkulunkulu wahlela inhlanzi yamukela uJona ecishe ibe ngangaleza siyazi engakanani siyazi kodwa kukhona la umuntu emhlathini ongezansi angafinyeleli phezulu emile osubulewe phela ongeke umhlafuko nalo ubulewe utholakala ephile emva kosuku nohafu umuntu ifile lento umuntu ophakathi uyaphila ngoba kusho ukuthi lento le mawusibheka umuntu ayimhlafuni iyamdimba nje afike phakathi awonke akabe ukuthi awayekamba winti abone mhlawumbe abone ini amaliva ibindi abone zonke izinto kodwa ngokuphuma makwenze njani kwayinjalo impilo kaJona ngiyayizwa manje. Ngakho-ke mangithi uJona waphuma enuka inhlanzi amadoda aseNiniva amkholwa awashonga ukuthi ubani wena lebenza isibonakaliso sibona ukuthi uNkulunkulu abazange bakwenze bakholwa umuntu ephuma enhlanzini ukuthi impahla zazishwabele zinuka bashumayela ivangeli eliphilayo baphenduka abantu. Ngokuba njengalokhu uJona wayesesiswini somkhomo insuku ezintathu nobusuku obuthathu kanjalo-ke nendodana yomuntu yakuba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Kwenzekani kuJona esezibilini zenhlanzi enkulu na? Amase siqeda ukuchaza lokho siyavala inkomo khona-ke sesobhekana nenkosi uJesu esonto. uJona uJehova wamisela uJona inhlanzi enkulu kube imgwenye. Verse 17 loyo chapter 1 uJona. Verse 1 ke uthi uJona wakhuleka kuJehova esezibilini zenhlanzi. uJona wayenjani? Wayikhuleka. Ngoba yikho into engavimbiteka. uJona wayekhuleka eseyindaweni ezimbili. Funa ukuchaza lokho. Wayengekho eswini senhlanzi kuphela. Umphefumulo kaJona usesihogweni. Umzimba useswini senhlanzi. So wayesendaweni ezimbili. Wayethi mayikhuleka ngomphefumulo wakhe izwi lizovaya eswini senhlanzi enyameni. Bese liyadlula lethempelini likaJehova. Ufunde uzokutshela ukuthi ngakhuleka ngisendaweni yabafileyo wawuzwa umkhuleko wakhe. Indawo yabafileyo iSheol. iSheol is Hog, Hades. So uJona ulisazi kahle isihogo ehlezi nje. Ngamanye amagama laba abantu abathi baphumile emzimbeni bafa. Akuyona into engekho ezwini into eseBhayibhelini eyenzeka. Ngoba sifuna ukulalela izinto ezenzeka ungasitsheli izinto ezingenzekayo. Ngoba sihamba ngezwi. Sinamba ngokukholwa sihambe ngokubona. So uJona ke wakhuleka eseyindaweni ezimbili. Umzimba oseswini senhlanzi, umphefumulo oseshiwo. Igama lesiHebheru lelo elisho indawo yabafileyo isihogo. Indawo yemphefumulo ehambile. Uthi uJesu njengokuba uJona. Lokho-ke mangimlunguza isenkonzweni yangesonto noJesu wayesesihogweni. Asidluleke wona. Ithuna lomzimba kaJona laliyinhlanzi. Kodwa umphefumulo wawusha esibhokweni. Wakhuleka ukuthi ngenxa yesikhathi ukube besinenzuko eziningi beso-analyze lo mkhuleko kunezinto eziningi eziphakathi
ongazifunda ufunde umkhuleko uJona chapter 2 uzowuthola ngesikhathi sakho. Kunezinto eziningi lapho esingathi masiyithinta bese usizakala. Abanye bethu ke ngithe ithuna lomzimba kaJona kwakuyinhlanzi. Abanye bethu behamba la sihlezi nabo la bangamathuna. Awulona ithuna nje wena. Ngofunda uJeremiah verse 17 ngifisa ningilalele kakhulu ke kule nto le. Ngoba kumnandi ukuxoxa nizothi ngiyaxoxa nina kanti ngiyashumayela. Ngifuna usizakala. Jeremiah 20 verse 17 ngokuba akangibulalanga eswini umame waze waba ithuna lami nesisu sakhe saba sikhulelwe njalo. Yabona into kuleli verse thema ngine uNkulunkulu lona ngakhalela ukuthi bekuthiwa lizoba ilembozo zabanye. Kodwa ke akukho ebengizokwenza ngokuthiwa ngikhulume ngalo manje. Ngokuba akangibulalanga eswini sakhe umame. Usho ukuthi umama akangi-abhothanga akasikhoshulanga isisu sami. Akangibulalanga eswini umama waze waba yithuna lami. Ngoba umuntu owoshula isisu wenze abortion uyithuna ehamba. Lapho la ngikhona awulona nje ithuna wena. Awulona mawusivuma isono sakho. Ngoba uJesu sekukholele. Kodwa uma ungazivumile isono sakho uyithuna elihambayo. Nesisu sakhe sabe sikhulelwe njalo. Nesisu sakhe sabe sikhulelwe njalo. Kusho ukuthini lokho? Umuntu owenza i-abortion upregnant kuze kube manje ngoba lengane ayizalwanga waba yithuna. Hayibo yalezo kodwa leli mesi. Ngokuba akangibulalanga eswini sakhe umame waze waba yithuna lami nesisu sakhe saba sikhulelwe njalo. Mawukhipha isisu ukhulelwe kwelikamoya ingane ongazange uyizale ifele kuwe ithuna lakho. Abantu abenza abortion, abantu sifanele ngiphambanisa khona, abantu abahlela umndeni, abantu abahlela umndeni la hayi abortion yaxolisa zilungisa khona manje. Abantu abahlela umndeni sihlalile isisu ngenxa ukuthi uvuke wadla morning after P ube ngazazi noma ukhulelwe noma akakhulelwe. Ingakho kuzokhulelwa waya eba yithuna ngoba lengane ifele eswini. Umuntu ohlela umndeni lengane ayizange izalwe kodwa ushula isisu nanti ivesi lakhona uliza 66 verse 7. Isiyoni lingakabi namhelo lazala, lingakehlelwa ngobuhlungu labeletha umntwana wesilisa nangokushula isisu. Ukudalile uNkulunkulu ukuthi uma ukhulelwe uzoba nemhelo. Lithi leli vesi wazala engabanga nemhelo umuntu oabhothileke loyo ngokuzale njani engazange afike ku9 months oba nemhelo. Yiko ngiyaqolisa ngibanga isini. Uthwala ingakehlelwa ubuhlungu labeletha umntwana wesilisa. Kufanele ube nobuhlungu usikwe ngoba uyobeletha. Mawenze abortion usikwa uzale ingane ubuhlungu ungabuzwanga. Isaiah 66 verse 7. Ayikho into engekho ezwini lenkosi. Ungasho lo sho konke okuthandayo ngoba nevesi lokubhema likhona. Asiduleke lapho. Ukuthi ke uJona wayesefile sikuthola ku verse 6 no verse 7. Wayesefile uJona, wafa uJona eswini senhlanzi. Yikho phela umphefumulo watholakala esikhombeni. Umzimba osele eswini senhlanzi eyayiyithuna lakhe.
uthi verse 6 and 7 ka chapter 2 ngehla ngasemkhawulweni yezintaba imigoqo yomhlaba yayisemva kwami ukuthi mayithi imigoqo yayisemva kwakho wayisedlulile la kumhlaba khona isesemathunjini omhlaba where the hell is imigoqo yomhlaba yayisemva kwami kuze kube phakade yabona igama ukuthi kuze kube phakade wayisefile iselilahlile ithemba kepha wakhuphula ukuphila kwami egodini Jehova uNkulunkulu wami mawubheka leli gama ukuthi egodini uthatha umhlo lesingisi wakhuphula ukuphila kwami kwi-bottomless pit which is hell umgoqo ongenamkhawulo liyazisholo la ngoba kuwuphawu lokuthi wafa uJona akafananga nalo engikhulume ngaye nje ubani uJames Bartley owatholakala ephila umkhomo usufile after 1.5 days ufile watholakala ephila uJona wafa umphefumulo wakhe wangena esibhokweni inyama yakhe yasala kumkhoma kodwa ngoba umkhoma wawuthelwe wawudalile wathi mgwinyelo umuntu ungambulali umgwinyelo umuntu ungamhlafuni ikhe engadlavazekanga okwadingeka ukuthi mayesevuswa avaye lapha esiswini senhlanzi ayongena emzimbeni wakhe aphile bese inhlanzi yamphalaza imkhiphele ngaphandle Mphinde kube 6 ngehla ngasemkhawulweni ezintaba imigoqo yomhlaba esemva kwami kuze kube phakade kepha wakhuphula ukuphila kwami egodini Jehova uNkulunkulu wami verse 7 lapho umphefumulo wami waphela amandla phakathi kwami ngamkhumbula uJehova emkhulekweni wami kwangena kuwe thempelini lakho elingcwele wathi umphefumulo waphela amandla laba baphumshayo ke babekumza nabo bathandayo lithi lesingisi when my soul fainted waqhuleka thwake kusizwa ngokuqhuleka ngoba wabuye wavuka njengisile licacile wafa uJona wafa baphumshile bathi ke umphefumulo wami waphela amandla phakathi kwami ngamkhumbula uJehova umkhuleko wami wangena kuwe thempelini lakho elingcwele when my soul fainted within me, I remembered the Lord, and my prayer went up to you into your holy temple. Abusisiwe bambalwa ingoba kuyite wabathe bese sihogweni bakhuleke bese beyaphuma. Aphunya mose ungenze sihogweni. Very few abaphumayo. Futhi uNkulunkulu uyakuqikelela bene ndodana yakhe ukuthi usheshe kaphuma ungakayongcwatshwa ekhaya wama sebekungcwabile azobusuyinkinga ngempela ngokuthi uNkulunkulu ufuneka umgodi ngizandla zakhe noma ngezwi lakhe uphume bebona ukuthi bakungcwabile nokukhambisa ngezwi babaleke John uvuke nje isidumbu sisesemoshwara noma sesila ekhaya sisathi kulindwe ubona lo vuka hawu uvuke bekungcwabe bakubona uLazaro ngiyaqhubeka abesethi uJona abadina okungumoya nokuyize nje bashiyo thembekile kubo usiyashumela manje abantu abadina okungumoya people who keep izinto ezingenamsebenzi bayeka othembekile njengaye ukhuluma njengaye wadela uNkulunkulu wamshiya ethi uyabaleka eyeke othembekile wabamba okuyize kwakuyitharashile awulibambile nje ize wena kuhlupha isikhathi sakuzokufakaza yabona obefakaza la ukuthi uNkulunkulu kade akhuluma naye ngendaba ngathi mangiqala ukumbona eJozini sinenkotho ephethe uhlelo eDumisi ngathi mangiqala nje ukumbona wathi uNkulunkulu wasentabeni ngathi ngiyabonga Nkosi nasengiyathuka hayi baningi nje abasentabeni la ngiyithulele nje mina ngoba ngavumelana neNkosi ngeke ngimtshele umuntu
ngoba mayisenenkinga uyothi insibando wena othangizela sekinenkinga umzalwane uthi senginyathelile kodwa uyangitshela ngamtshela ewaphaquza lo esho ngomlomo wakhe baningi baphaquza ngeyithulela nje baningi sekuthi angikhombe omunye ngikhombe babudlala semitheni angidluleke mangisokubabudlala ngisengiyeka omunye umoya uthule ngoba ngiyakwazi lawo ngiyabatelekile ngiyababuka nje bateleke nje bateleke uzohlala ungekho entabeni kuze kube nini ngoba uyambona uNkulunkulu semsebenzini entabeni uyasebenza selokhu uhlezi kuleli abandla elinegama abathi mawufika kona bakutshela imlando bethi umsunguli wethu usibani wayehamba noNkulunkulu kwakwenzeka ukuthi nokuthi bese ukuza ukuthi manje kusenzeka yini bese ethula lethi isizulu sithi amatha kuyele wasifuba nani mayingakabuya uJesu ngoba okufanayo lolokhu umkhosi babonise bande visi babonise bande vethi umbuzo ukuthi kusenzeka yini makungasenzeki baleke ukuthi inyawo zami ngithwale ngibaleke ufuna ubaleke thandaza ukuthi inkosi uvuse bani ngoba sikhonza uNkulunkulu ovusayo mina kuhle ngiyanitshela iqiniso akavuse bandleni engikulona funa abantu baqhathanise yena noNsibande kanti uNkulunkulu semsebenzini kunenjalo phela ngaba baseKorinte basekhona nabase-Efesu wahamba uPaul bahamba washo futhi uzenzo 20 bathi mina sengiyamuka sengiyahamba kodwa kuzongena impisi isigqoko sokwezimvu udukisa umhlaba wathi kuzovuka amadoda phakathi kwena ukudukisa umhlaba that is what is going to happen entabeni mangihamba mina ngayingifihlela ngizongitshela ngeqiniso ngeke phela vele kushintshe ngelanga mhlawumbe okuphela iminyaka emihlanu o6 kodwa kube kubheke phansi kwenzeni lokhu kungena ngakunye nje kungena ngakunye ngoba uNsibande kwangenzeki masana ngiyabona ukuthi siyalahleka manje ngoba ukuthi kwenzeka kanjalo uma bengavuka nababahola sebahamba bafita amabandla abo exhuma inwele bafita amabandla abo efaka ubucwebe bayowaphika athi akulona lele ngashiyayo mina ngayizulwini ngithandaze singanifiki leso sikhathi asikhwithwe nebandla sonke sihambe ngoba ngiyakusaba ukuyosala la uthi kuJobe verse 8 abadinwe kungumoya nokuyize nje bashiyothembekile kubo verse 9 kepha mina ngiyathembisa manje ngiyakuhlabelela ngezwi lokudumisa ngigcwalise ngikuthembisileyo ukusindiswa kubuye uJehova yasikhumbula lesa sikhathi usenkingeni mayekusiza umthembisi usahlezi isithembisweni sakho noma usayidini lento wayithembisayo wathi ekuhluphekeni kwami mase siya ku verse 2 ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova wangiphendula ngisesiswini sendawo yabafileyo ngamemeza wezwe izwi lami ku verse 2 ka chapter 2 ngoba wakhuleka esendaweni yabafileyo abafileyo I guess akena yethu uJobe wakhuleka esendaweni yabafileyo nesitebi sakhuleka sisendaweni yabafileyo sathi baba Abraham thumela uLazaro engisayithola impendulo ethini wena utholile ukuthi sesemhlabeni naye akakutholanga uyaduduzwa la nangale kwalokho kunomhosha phakathi kwethu kunomhosha phakathi kwethu izoyizwa kahle ngesonto kweumhosha singeshini njengokuba uJona wabaseswini senhlanzi 3 days and 3 nights kanjalo indodana yomuntu sesizwile ukuthi uJona wayenzani wayesesikhogweni esha umzimba usethunene ligazi
sikhumbuleke ukuthi silungise isivumelwano sakho ukuthi nawe sikwaba yithuba mhlawumbe useyilo manje hayibo uNkulunkulu akafuni abantu bahlela umndeni sokweyami nawe mawushadile usekhalezo ukuthi ungibuze ukuthi kwenziwa njani ukuze ngalamanisi ingane eduze ngishiya nawe le yakho nami noNkulunkulu akuyona yala ngoba sishadile sonke njengoba sila kodwa it's not all doom and gloom masako sikhonza uNkulunkulu ophilayo ukuthi kanye nokulima ikhona indlela yokuphela so kanye nokuhlela umndeni mawusufunda ukuthi kuyisola ikhona indlela yokuphepha bese ungalamanisi eduze ake asiphethe indaba yethu la okuzokwenzeka la manje zimbili izinto ezokwenzeka ngizothandaza ngibonge izwi ceda ukuthandaza ukhona engase ngibakhohlile sengikhuphile nengixolele bazalwane ababetele kade sebengikubuza la ngebreak ukuthi kusise ingane yabo abale entabazwe nayazi intabazwe ukuphi entabazwe angishiye kanjalo abanye abazi kodwa nani nishiye ngisho kancane ngilungene idlala ngizotela bona baze nengane yabo ngibusise emva kwalokho ayino ngiyaphuzwa bazodina babusise ungane ngizovula ithuba ngoba inkonzo yokudina namhlanje nalabo abafuna ukuvuma uJesu ngoba 10:9 ngizovula lelo thuba base simvumile uJesu ngamkhulekela kulo mkhulekelo ngizowenza ngizokhulekela nabagulayo bazongena ngomkhuleko ngoba lokho ke bese ngibiza lengane ke ezobusisa kuzohamba kanjalo Kete yakho ngobingela zimbi kete yakho Baba wethu osezulwini ongubaba wenkosi yethu Jesu Kristu oziqu zintathu uNkulunkulu umoya ongcwele siyabonga ukufunda sesikufundile okuhambisana nesexwayiso sezinto eziningi musisiwe ozwile siyabonga Nkosi singayaphi masuka kuwena ngoba wonke amazwi okuphila kuwe ayaphilisa ayasiphilisa dumo lonke Nkosi silinikeza wena siyabonga ngaleli izwi lanamhlanje siyabonga ngalezi inkonzo siyabonga ngabo bonke abazalwana abafikile babusise ngabikho noyedwa ozobuyela emuva isibusiso engasiphethe ngiyakhuleka uNkulunkulu wami nomusa ungamniki ukuphumula loyo ongafuni ukuvuma ukuthi uJesu inkosi yethu aze akuvume ngoba kuyomsiza ngosuku lokudina sengena ezulwini siyabonga uNkulunkulu wethu sisazokhuleka lo mkhuleko Roma 10:9 wasinikeza wona ngiyathandaza kubuza uNkosi ukukhuleka kwethu usihlanze ezonweni zethu singcwelise
kube yilona loyo Nkosi uma ungabuya namhlanje ulanda ibandla abe ngofanelekile angasayi. Siyabonga ngomusa wakho, siyabonga ukuthi ummeli wethu uma sisekulo mhlaba, umsindisi wethu, uyinkosi yethu. Sinikeza wena lonke udumo ngokubiza lakhe igama, inkazimulo kuNkulunkulu Baba uJesu Kristu inkosi. Amen. Abamileke bebekhule kuRoma 10:9 ngicela siphakamise izandla. Siphakamise izandla ngisho emva kwami. Emva kwalokho-ke ngizobe sengivulekela-ke bonke nonke nabagulayo. Ukukholwa ususindile. Hayi bayasinda. Wena wedwa noma uzosinda ngoba ukholwa. Ngale kwalokho bayasinda. Ihubo 107:20 uthi uNkulunkulu uthumela izwi lakhe libakhulule emathuneni. So ngizothuma izwi phezu kwakho nawe liwenze umsebenzi ngoba izwi liwulizwi uJesu. Sikhuleke. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba umsindisi. uSathane angimfuni, amadimoni angwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu, uphathe impilo yami, umkhulule emandleni kaSathane, umlondoloze Nkosi Jesu, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngikhulekeke nongeke ngisamile. Baba, egameni lomfowethu uJesu, uNkulunkulu wethu onomusa onobubele, nanti ibandla lakho Nkosi, ngiyacela uligeze ngegazi lakho. Bangcwelise Nkosi, bahlanze. Ngishisa ikhodi esemkhathini eyenza umuntu abe yisigqila sesono. Ushilo wathi uma umkhulula umuntu, John chapter 8, yoba ngokhululekile impela. Bakhulule Nkosi Jesu, bakhulule Moya Ongcwele. Baba ubalethile, ushilo kuJohn 6:44, wathi akekho oza kuwe Nkosi Jesu engadonsiwe ubaba. Bonke bala abezile kumuntu, abezile kulezi indonga, abezile egameni lebandla, bafuna wena. Utheke masikufuna usenokuthola, sikubiza useseduze. Omungu bashiya indlela yakhe embi. Ngiyathandaza Nkosi ukuba wonke umuntu mayesebuyela emuva ngesonto, noma abazobuyela-ke esikhaleni, babuyele emuva beshintshile, babuyele emuva bengafani nokufika kwabo, babuyele emuva bengcwele njengoba wena uthi masibe ngcwele ngoba wena ungcwele. Ngiyacela Nkosi ubangcwelise abagulayo Nkosi, ngibaletha kuwena. Usahambe emhlabeni, wabeka isandla sakho phezu kamkhwekazi kaPetro, wasinda wasuka umkhuhlane. Usahambe emhlabeni, watshela impumputhu ukuthi ayogeza echibini laseSilowama, yahamba yageza yabuya ibona. Lo wesifazane wayesophila iminyaka eminingi, kwaphuma kuyo ukuthi akabamba umphetho wengubo, wabuza ukuthi ubani okuthintile, uzwa amandla esukile. Wamtshela wathi ukukholwa kwakhe kumsindisile, akahambanga besona. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi ubaphilise manje. Bayakholwa, uyalibona ukholo lwabo. Wena Nkosi oshilo wathi noma umuntu anganokukholo okuncane ongangenhlamvu yesinaphi, kodwa uyokwazi ukuthatha intaba kudla ukuphonse olwandle kwenzeke. Ngiyathandaza, ngiyacela Nkosi, ngiyacela ukuthi ubaphilise abagulayo. Ngithuma izwi lakho njengoba ushilo kwiHubo 107:20, wathi uthumela izwi lakho libaphilise, libakhulule emathuneni. Baphilise Nkosi abagulayo, bayazazi bagula kuphi, baphethwe yini.
futhi badalwe nguwena, uyakwazi ungakudala ngemzimbeni yabo. Ngegama lakho elinamandla Nkosi Jesu, nangezwi lakho elidalayo, ngiyasusa konke ukufa kule mzimba, ngidala okusha. Ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, ngiyacela Nkosi wenze umsebenzi. Uthe ungenzeki kuthina abantu, kuwena kuyenzeka. Mazenzeke izinto Nkosi. Uthe noma yini esicela egameni lakho uzosenzela. Ngithanda ukuphetha ngaleli verse Nkosi, John 15 verse 7. Uthe uma ngihlala kuwe namazwi wakho ehlala kimi, ngocela engikuthandayo ungenzele. Namhlanje ntambama Nkosi engikuthandayo ukuthi uthethelele laba bantu engikuthandayo Nkosi ukuthi baphilise ezifweni zenyama, engikuthandayo abakhule emphefumulweni baphilise. Ingakho Nkosi amazwi akho ngiwadinga ehlala kimi, nami ngihlala kuwe ukuze mangibacelela Nkosi uzophendule umkhuleko wami. Siyabonga ke Nkosi busisa lona loyo abalalayo, siqalekisa amadimoni amandla kumnyama zonke indawo abalala kuzona. Ngiyacela Nkosi uzivikele kungabikho lutho olubi olwenzakalayo. Kunalokho babe namaphupho amahle, ukhulume nabo bavakashele ngendlela ofisa ngayo. Siyabonga Nkosi, usigcine size sibonane ekuseni. Udumo lonke silunikeza wena, uJesu Kristu inkosi.